mama sina bengcela ube ngowami ngizozimela omalume mase kuphela inyanga phela mina ngiyathanda nawe angisafuni ngishona ilanga singabona nanga sakwazi nokulinda njene abakini belindele umshado ngifuna mina nawe sakuthando mina ngiyasibela angisakhona ukuhlala angisakhona nokulinda usakha mina kusizo ufuna ngiqabula oh bengithi ngithi ano wami inkinga ohloshwayo ovala buya la yo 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 khula mfana yo hlala uqonde mfana hlala uqonde yo yo mfana wami hambe ekhaya ungakhuleka Sabona Darren, busuka ngibona ngikhalapha. Actual Ndoni awuboni ukuthi mina ngiyakuthanda. Actual Ndoni awuboni ukuthi mina nawe sisinkwane ebhotela. Awume actual mina ngikhalapha. Hawu. Kanti sifunane titi somfana. No, ukuthi ngidudene naye ku Ay. Kululeka mawami eyiwe mama kululeka mawami eyiwe mama ngintombi mawami eyiwe mama kululeka mawami eyiwe mama Sawubona Nkosazana. Yebo sawubona bhuti. Ngakusiza. Eyo, wazwacula kahle. Hlazi ngilethwe emzululu yakho ngihambela la emgaqweni. Wazi wamuhle Nkosazana. Uhlushwa ilamaphara nje othandana nawe. Hawu. Futhi ngiqala nokukubona nje. Lento esho ithatha phiki. Salam. Yazi kunomdeni engihlangane naye. Ngitshela ukuthi mina ngithandana namaphara. Hawu, ubani ke lo? Ufunani futhi? Angimazi nami ngiqala nokumbona nje. Hawu. Asikeke lokho. Uthandana iqhodeni isikhukwazi. Ngithanda isikhukwazi. Wrong. Azi mina ngithandana. Qhodhe. La ngivusa ekseni. Kukurukuku. Yabo. Hamba udlele ekhaya. Akukho onye saxoxa ngapha. Manje awusho nganda ngathi sami. Mawubona nje, uma wabhoshelwa inyonto la ungathini? Awu mina ngathi emnandi kabi leyo mhlawumbe uhamba nenhlanhla, thola imali, thole nemonto. Ay, so